hicimos nosotros. Joselinda Beshisaya, no me hicimos nosotros. Hayi ngenza kwethu akukwazi. Hayi akukwazi, you can't serve two kings. Uyisholo nje isingisi nami engazizwa ngidlulela ngoba ngifundanga. Hayi you can't serve two kings. Akukwazi. Lo mfowethu emathenjini nje asizwene naye, cha asizwene enhloko. And akulula ukuthi singazwana naye esenza kanje noma esakhuluma kanje. So mangathiwa omnye wethu usewumngani wakhe noma usewumbimbi naye, kodwa engayishintshile indlela zakhe ezazisiqhathile ngoba kahle akaze kube khona umuntu ekuthiwa simzonda nje usibani savele sambona samnyanya ngendlela akhiwe ngayo noma sazonda idread yakhe. Cha asinamsebenzi sazonda izwi lakhe leli hawu hayi asinandaba nalo. Sinyanya izenzo zakhe. Sinyanya lezi zenzo zakhe. Zokuthi ukhuluma ushidi ngokhuzana. Iyona into esiqhathe nayo. So if esanjalo futhi ngeke into ayishintshile esakhuluma ushidi ngokhuzana, asikwazi ukuzwana naye. NIU. So uma usubone ngazi ukuthi wena kungcono uqhubeka uzwane naye khona uyi-NIU cha akwazi awuseyona NIU mawunjalo. Ngoba phela i-NIU against umuntu ukhuluma amathanda ngokhuzana noma ngendlamlenze. Akwazi ukuthi singathi defend i-brand kubantu abayidicelela phansi abacriticize leyo brand wena usukumbimbi nabo. Hayi into ecacela nombanje leyo. Ngisho ebhizinisini elikhulu even ama shareholders mayese kubonakala ukuthi aseqala ukwenza into engaqondakala cha uyamove nje kuthiwa uzophuma ku management ube silent partner cha ukuthi usuzothola imali kuphela ebhizinisini ngenxa yama shares akho kodwa akukho okunye usangaphinda ukusho ngoba wena awusasebenzi kahle awusabumela umanager nabakho. So nje into ephoqayo le ukuthi bakwethu lensizwa akakhuzwayo asekho nayo kufuneka nikwazi lokho asekho ndawonye ayisekho kwi-NIU cha azondani nayo ngoba okwamanje akakashola ukuthi olubi ngokhuzana kodwa isazwana nabantu abasho izinto ezimbi ngokhuzana. Lokho ke cha aya ngufihla kodwa ngendlamlenze yona ibingakasho lutho besihamba nje nayo kukuhle senza umsebenzi nje futhi obuncomeka kodwa njengamanje ayikakasho lutho okukhuzani kodwa ikhomba ukuthi iwumbimbi nabantu abakhuluma umashithanda noma ushidi ngokhuzani. So iyona into ke nje eyenza ukuthi singakwazi ukuthi siqhubeke sibe ndawonye njenge-NIU. Miningi nje imigomo engeke nize niyazi ke nina yonke engaphansi kwe-NIU esimele. So yena uyayazi yabo. So umuntu mayishawa ipolice bafethu kuba njalo nje ya imigomo engeke size disclose zonke izinto ngaphandle uma kuba khona isidingo ke siphoqayo ukuthi kube khona izinto ekufuneka siziveze. Kodwa nje okwamanje cha bafuthu hayi angikwazi ukuthi ngingathi mina kuhle lokho ngoba kade nje akhona ama video nani niyazi kade nje manje nje not so long ago kade sikhuluma indaba yakhe lo mfo wasemathenjini naye sijikjela naye lo mfo wasemathenjini manje usenaye sebezoxoxana and ngendlela abekhala ngayo bekuzwakala ukuthi cha noma ngofuqa usuphakathi live kodwa bekuzwakala ukuthi hayi ngathi yona insizwa le yehlisile yehlisa ke ngoba ke isiyazi ukuthi yenzelane bafuthu asazi angifuni ukuthi ngithi khona umuntu okhokhelwe noma khona ongakhokhelwe angazi kodwa cha la kwi-NIU bafuthu ayikho imali ebesiyithola. So kungaba lula ukuthi umuntu asishintshe izathu sokuba kwi-NIU ngoba vele asitholi imali into ekufakile uthanda. So mase ukuthi inhliziyo yakhe ayisafuni futhi ukuba khona kuhle ukuthi umuntu aqhele ngempela ngoba asibheke inzuzo la. Ngiyaxolisa ngani zakwethu kodwa nje cha leli qiniso bekufuneka lilale ngakunini anilazi nani ukuthi sikhona si-NIU and sisano impokophelo phambili nje efanayo nalento esasiqalele yona. So ayikho into ezoshintsha sazoqhubeka senze ngendlela besenza ngayo ukuthi nje cha kunelunga eseliqhelile kancane umngani womvelase. So ayikho into eyinkinga
engathi cha sixabana naye ngaphandle ke mayingase ethi ngobe sizwana nalabantu bese khuluma nje ngabo ke hayi ke kobe ke sekukuphambana kwethu kodwa njengamanje cha asixabene naye kuphela akasekho ngaphansi kweNIU.